Ngiphethe isibhamu, Case, lisishayisa lesibhamu lesi. Baba, lesibhamu sisebenzisa nje. Isibhamu. Kodwa wayimniyelani umjida lesibhamu, yabo nxa sengikuyona manje, eyi, sengiyazisola ukuthi bengimnikelani. UNkulunkulu uyayibona imizamo yakho, bekezela gazi lami, ungakhathali, cela ungakhali mntakama, kuzolunga njengoba uhleli lapha ekhaya, jika nelanga, akuwena wedwa uhleli ekhaya, sibaningi, akuwena wedwa ohluphekayo, sibaningi, akuwena wedwa ufuna umsebenzi, sibaningi, okumele ukwazi akekho ozokwenzela, kumele usukumele, kumele ubekezele, insimbi ishisa, kumele uqinisele, kumele uphokophele, uqine idolo. Back mina ngikhulele emtholume, isimo sempilo ngisibuka, behlupheka abantu, imali ithola kokujuluka, bekunale abathi uzinhle yona iphilisa ngokuluka, khona izothola nokudla, ifundile iqedile yaze yathola umfundazwe, kodwa lutho ukuthola isipani, beqhubeka impilo yashiwa basala emhlabeni, ubaba bamthakatha, umama washona ngengozi, kwaseqala kuba nzima, isimo sempilo seshuba, benamaphupho uzinhlu befisa ukuba i-actor, wahlangana nombhalo omunye umngane ophuma ejozi, ukhumbula kahle uzindlu bemisele phanda, umbhalo uthanda iplagi, imali yamadoda uyayifela. Ifane ngibuye ekhaya ungazi kusolakala into eningi kakhulu, yabo nje ngibe ngihleli la. Wemnikelo. Sure. Okay. Unjani Mnikelo? Ngiyaphila mfethu, wena unjani? Ngiyaphila, engathi awukho right. Nikwenze njani? Mfethu angikho right mfethu. Eyi kwasuke nganikeza ukukhanya isandla esibhamu eyi. Ethi uya kwintombi yakho wasuke wadlula lapha nginathi kuphela nganama-hour amangakhi amfice seleli phansi. Manje bathi wena umbulalile? Abasola mina ngoba nami ngavele ngabaleka ekhaya. Ayikho into engangizoyenza nami mfethu. Eyi. Kanjani pho? Mfethu nami ngavele ngasuke ngabaleka, ngavele ngasuke ngenza inkinga mfethu. Eyi. Angani nami ngavele ngafela ukuthi nje ngivele ngibaleke nami. Ngavele ngabaleka ngayihlalela esitolo lapha yani. Manje bakusola ngempela ukuthi wena umbulalile? Ya mfethu, wena ongenze njani ke wena usuyafika seleli phansi umuntu ade umnikeza isibhamu. Wena ubalekelani phela umuntu ongalenzanga icala mekufanele ungabaleki. Ngangizokwenze njani? Nami ngangivela mina. Wayesengekho umuntu owayesemdubule wabaleka. Ngathi ngithi ngifika phambi komnyango bebaleka umuntu. Hayi ngeke ngathi wena ke mina ngiyakusola. Hayi hayi yabona-ke lento osuyisho-ke manje siyabheda-ke. Nawe ususola mina-ke. Eh ngithi uyabaleka ubalekelani? Ayikho loo nto leyo. Hawu Mnikelo. Hayi ngxe ngiyahamba futhi awungiyeka ha angazi bongizelana. Hey ngeke hey. Ngenze njani ke Mnikelo? Hey lingalifunani kumina ntini kumele ngiyenze. Hey nayihlukane nami phansi mama. Hey. Yini inkinga yakho mpela ngoba siyakhuluma? Hey ukufa kwaKhanyisani kuzongilethela iy'nkinga sengizothwala namacala engingawazi. Ngiyakhumbula ngangigqoke kanjena. Phela ngithola ukuphoxa ngobhuti wakho yishell sami. Mina ngenzeni pho ngalokho? Engasangichazi kanjena. Akasamuhle. Hayi ngiyakutshela wena. Futhi ngiyambona mina ngizomfakela amakhathakhatha akho. Ngiyakutshela wena ngiyakutshela. Hayi ngiyakuchazela mina. Uzokwenza njalo ngempela sami. Naseke leso sicefe. Hey isicefe sani manje futhi leso. Hayibo, kabe bayathandana ni laba? Hayi msozi indaba oh. Hayi yabe ngithanda phela. Bona. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Kuhle meniphila. Mfethu hey ngizokwenza. Hello. Hello bhuti. Hello. Ngabe uhambelani? Abantu niyabe nize kubavele. Bese senginana nababili. Nifunani? Hayibo girl, ungasibuza lo mbuzo. Hayibo kahle wena. Ave Abuye ngithanda izindaba ezingahlangene nawe. Angizwanga sisi. Niyaphi vele? Sizobuza ukuthi yini nenzakalani la. Ungathi khona ukushaya manje okukhona. Awe yini? Angizwanga mina. Angizwanga. La la girl, ngeke singayithandi phela indaba, indaba ezethu. Nawe nje ungasibona sime nomuntu usibuza indaba mase Awumtshele, awumtshele, awumtshele. Kwenzakalani? Hayibo, ntombazane yini wenzani nalowa mfana? Awusichazele phela. Hawu lutho nje mengibingelela umuntu ngiyase ngibingelela ngenxa yenu. Hawu, ihambe lendane. Kahle wena bo, utshela mina lokho. Ngitshela wena. Uzumoyizela uqange nje oh. Hayi phela ukwenzakalani? Ufuna ngenze njani ke? Susiyajola naye. Hayi mngeni. Ameni bazalwane. Yazi mfethu asambe ngakubona bakubangela isicefe. Hayibo nkathi wathatha unalwazi manje ufuna nawe ukuyambulalisa yini? Yabo wena ngani wena. Nomsindo. Angisebanani aniboni. Hayi lani kahleni. Wena ufuna ubafu. Anikahle. Wena Yabo wena ingenxa yakho wena ufuna ubafu. Yabo yonke lento yenzekile ingenxa yakho. Angizwanga bhuti wami. Wena. Angizwanga mina. Wena. He ngole ungibhedele la wena. Phela wathatha isibhamu ethi kumina Wena, uze kuwena. wena ngizokubamba ngikutshele. Thatha umuntu wami. He ngizokubamba. Yabo ngalezi zami izandla ngizokunyatha ngizokubamba ngikuthi ngqi. Ngangimbizile yini umfana mina usazongishela kusho engathanda ethanda mina. Bemnikelo. Sasihamba ayikho le. Ayinaso isibhamu mfethu avele ife lento. Dubula lento. Ayingeke oh ngiyasaba mina ngeke ngidubule ngikhipha umphefumulo womuntu. Ayingeke oh mina. Uzowenza njani oh? Ayingeke oh somphilisa ngamaketango ongcono. He oh. Simbulale. Uzovuma ukuthi adlele indoda? Awu ngeke oh maningi amadoda phela ngeke. Dubula lento isona isikhathi onaso Hayi oh leso. ngiyasaba lingane yomuntu leya futhi khona abantu imizi yabantu lana. Usabani, oh? Hayi oh ngeke ngikwazi awa mina ekhaya ngifundiswa nje kanjalo ubuvaka lobo ubuvaka. Ha, oh. Ngeke oh ubuthathe thatha isibhamu sakho sibuyisele ekhwapheni lakho. Ngathi awuyazi into yomsebenzi waso avele sambe. Kahle kahle wena unenkinga wena. Inkinga yani manje? Ngizwe noguluva la. Hey. Awukusho indaba. Sho sinami ngangibulala ke. Ngikubulalelani ke manje wena usho? He wena ngathi ukhipha ibhomu emakhwapheni. Ngisiza wena mnganami. Ayikho nje enye option ongangitshela yona ukuthi mhlawumbe senze okunye ke. Iyona Ukuthi vele ngikhiphe inganono. Iyona le kufanele ngiyazi. Never. Ngeke sicabange sesikahle sihlale phasi ekhaya siphuze itiye noma siphuze ekusawayini. Hayi kodwa mina ngijikisa iyona le kodwa hayi socabanga. Hayi socabanga kahle. Zani mfethu awulethe lesi sibhamu leyo khona uzoyixebula leya nja leya. Nango umuntu engimaziyo. Sure. Iringi yami le nganikezwa uKhanyisani. Ngizokudubula one by one kuleyo nto yenu ngitshele mina. Angidlalwa mina kanjalo mfethu. Shaya lezo zinja wena lezo ngikulekelela mina siyilandele. Asilandele lezinja. Hayi asilandele oh sishaye ikhetheleni lento leso ngithola. Bafethu ngize kuqhuma isibhamu kala. Yazi nami mfethu ngisizwe. Angayinayo leyo mfana, impilo yangala naye leyo.